Kakhulunywa inhliziyo kaNkulunkulu ebusuku. Awu siyabonga moya ongcwele. Besingayini ngaphandle kwakho. Wena wedwa uyasihlelela. Usekhona umphestoli wele. Hallelujah. Ah Jesus. Ake uze nalokho nakho bazalwane. Sikuhlelile kwethu kodwa khona kwakho. Usekhona bazalwane. Kunama video nje eningawayeki. Ethandaze ekhuluma nimyeki nje. Usekhona ke endlini bazalwa. Ake uze nje uzothi ngiyabonga. Hayi sithi umnisikhoma sakho uzothi ngiyabonga.